Sanibona babukeli, lana ngikhuluma noNdumiso wangubane. Mina ke engihambe ngahamba ngawo umntwana wedlozi esikhathini nje esincane edlule. Kodwa ke edlozini ngibizwa ngothambo lenyoka, insizwa kaZulu. Thwasa kwami nje ngihambile futhi ke ngayothwasa ezweni ngaphandle eMozambique. eMozambique phambili mawudlule eMaputo naseShayishani uzofika eShibhudu endaweni la President Shisana. Ngithwase lapho inyanga mhlawumbe inyanga ezo-15 shuthi unyaka nenyanga entathu ngaphezulu. Ukuthwasa kwami ke ngithwasile ke ngaze ngabuya ke ngo-2019 kwakuMashi ngibuya ekhaya. Ngumuntu osizayo abantu nanoma yini umuntu afika ayifune noma asuke edinga ngaleso sikhathi asuke emisele ngakho. Anginankinga ukuthi umuntu uthini noma uthi uyahlola noma uthi uyayazi inkinga yakhe afuna ukusizwa ngayo. Mina ngizwa lokho umuntu asuke kusho bese sigcina sihlala entweni le umuntu asuke eyishona. Isikhathini ke esiningi sengibasizile abanye abantu abaningi abasizakala. Mina ngiyalapha noma yini noma kuphi ukugula umuntu kumphathayo noma yini ayifunayo, noma ngaphethwe ikhanda noma ngaphethwe isisu noma ngathiwa bamshaya ngombhulelo noma ngathiwa uyahlanya ekhanda bamshayinisile uyahlanya. Ngiyakwazi ukuthi ngikukhiphe lokho. Nanokudonsa ke mhlambe abantu abangamabhizinisi abafuna ukudonsa abantu, ngiyabadonsisa kanjalo ngendlela ezithile nami engizaziyo engiyifundile. Ngifundiswa nami ugobela wami uMhlabiso Ndimande, uDR Ndimande, uMhlabiso wale eShibhudu. Kuningi ke engikwenzayo, umuntu nomuntu uyayikhethela ukuthi ufunani. Ngeke ngasho ukuthi oluningi oluthini, kodwa umuntu nomuntu uyasho ukuthi mina ngidinga ukuthi nokuthi bese simenzela lokho akufunayo. Umsebenzi wethu ke engisuke ngiwenza mina awuthatha isikhathi esiningi ngokuqala ukusebenza. Kuya ngokuthi inkinga yakho ingakanani, imi kanjani futhi ingene kanjani kuwena. Kodwa abantu esuke ngibasebenza 3 days olesi4 umphumela usuku sobala. Noma ngathi ufuna noma ufuna ukuqina noma ufuna ukuthi abantu bezwe ngayo emsebenzini, noma ufuna ukukhuphuka emsebenzini noma ufuna izikhundla ezithile, lokho ngiyakwenza mina ngeyami indlela. Futhi sho igaranti yakhona kuzophumelela noma kanjani. Lo somatekisi kanjalo ngoba imoto zabo futhi ke ziyagitshela kodwa manje bese ke kusho ukuthi ke cishe ayigcwali. Nalokho ngiyabenzela odriver ukuthi imoto zabo ayithandeke, ithandwa abantu umphakathi. Ngoba la ngibuye ukuzosiza, angidingi umuntu ozoxakeka ngikhona, angidingi umuntu ozohlupheka ngikhona. Ngidinga ukuthi umuntu wonke ephile asizakale. Akukho engakwenzi, ngenza sure ukuthi umuntu nomuntu uyaphila uyasizakala. Noma athiwa ugula kuthiwa usakwazi ukuhamba ulele phansi uzothi cha impilo yami idela, sondela kumina mina ngikusize. Njengoba ngisho ke indawo engitholakala kuyona ngitholakala eKandla eMachubini esigodini sakaShezi enkosini uCetshwayo. Ngiseduze impela nje nesikole saseCetshwayo, King Cetshwayo High School, ngiseduze impela. Ngitholakala lapho uma ungifuna nje uzongithola kulo ndawo. NaseThekwini ke eRichmond Farm lapho ngisebenza khona kulezo ndawo. Lezo ndawo zombili akukho lapho kwenye indawo ngibuye ngitholakale khona. Inamba engitholakala kuyona u0720 20 2839. Uthambo lenyoka loyo insizwa kaZulu noma yini ungafona namanje ungangithola ngikwenzele into yamehlo oyifunayo ngesikhathi sakho noma athi isiphi. Noma athi ungifibele usuku ngilele ngivuka ngikusize ngoba uzobe ufuna usizo njengoba ngibekiwe mina ngibekela ukuthi ngisize nina noma athi isiphi isikhathi. Thokozani sizwe sonke, siyabonga kakhulu. Nkosi benani.